Sanibonani. Emsebenzi esitolo. Ngifisa ukukhuluma kunodaba engangakhuluma ngalo phambilini. Angazi noma ngagcina ngikhulumeleni ngalo la. Kodwa ngangalibhala ku-Facebook page yethu Emsebenzi Esitolo Media on Facebook. Ngake ngakhuluma kunentokazi yase Richards Bay ehlala eGoli emkhukhwini lapha eJimston. Lo ntokazi yajola nomunye ubhuti kanti kushuthi wayeyinkabo washo lo bhuti washona. Waduka lo bhuti yangazi ukuthi le ntokazi uduke wayapi kanti lo bhuti swashona. Ngiyakhumbula ukuthi ngalibhala lo daba. Kade ke ngithola impendulo yokuthi lo bhuti lo nje baduka wadutshulwa. Kodwa ngaphambi ukuthi ngikhulume ngalolu daba ngifisa ukukhuluma ngodaba olubuhlungu olwenzekayo nje empilweni zethu engilibhekise kosisi bethu laba abanezingane. Mhlawumbe umuntu unezingane ezimbili noma unezingane ezintathu noma unengane eyodwa. Uthola ukuthi lo mhlawumbe asithi unezingane ezimbili futhi nakhona lezo ngane ezakoba behlukene. Kune narrative ethi egcwele nje la kuthini ethi umuntu wesifazane mayese nezingane ezimbili, more especially mase ithole koba behlukene, lo muntu wesifazane generally must be treated as a wreck. Shuthi usuke ngaseyilutho nje, usuke nje ngaselutho, seshibhile uyinto ukuthi uvele uyithathe uhambe uyolala nayo. That narrative is very wrong. Leyo narrative nje leyo nto ehlala isisho is very wrong. Mhlambe ke ngenxa yokuthi ezinye zezinto uyabona mina ngihlale ngisho ukuthi ngesikhathi ngingakahambi ngingakaboshwa, ngingakayi naseThekwini kuyofuna amatoho naseGoli, ngingakayi naSongwe ngiyofunda, ngisesekhaya nje. Kunezinto engangayifela mina, kunezinto engangayifela makuthiwa ziyakhulunywa ngizazi njengezinto eziyiqiniso ngingayifela bangathiwa nje khona umuntu othi lento esiyenza ngakithi wrong. Kunezinto engangayifela kodwa ngithe mase ngikhulile ngahamba ngafunda engage ngabona ukuthi lezi zinto engangayifela kushuthi ngangenzi sokungazi. Kunale narrative engithi eyomuntu ozelo wesifazane oseze uthola lo muntu wesifazane ona 22 or una 24 years unezingane eziwu2 kuba behlukene, ebese naye ngokwe background yakhe ebese naye mawusumuntu wesifazane phela mawuse 25 years uyingane lapho ukuthi nje washesha waba nezingane eziwu2 akusho lutho. Khona ke abanye bethu abangena kwe relationship uthola umuntu unezingane eziwu2 noma unezingane eziwu3 ebese engena ku relationship nensizwa ezomthatha kancane imenze ithatha advantage ukuthi unezingane ezomenza ukuthi naye azizwe ngelutho, ebese ke nalo wesifazane basubmissive amukela yonke into ngisho ukudelelwa nokuxhashazwa nokutreatwa as akana value. Ningayivumi leyo nto. Uyabona indoda uma noma insizwa mayisuka ikubona edolobheni yakulandela yacela inamba zakho yakutshela ukuthi yakuthanda umuhle ekubeni unezingane ezimbili, you must know ukuthi there is still something in you. It's not like you are less of a person. Usewumuntu usemuhle. Ungathi ke mayisithola ukuthi unezingane ezimbili ebese ibona sengazi ukuthi manje usushiphe kakhulu, ningayenzi leyo nto. Sengithole indaba eziningi ezithinta umuntu wesifazane onengane noma onezingane. Khona umnyusisi nje ade ngikhuluma naye uthenga akayiqala indaba yakhe. Angazi ukuthi indaba abanye abantu becabanga ukuthi angitholakala kalula. Yami inamba ikhona ku Facebook. Mungibhalela nje ku WhatsApp, mungibhalela kusesemini
around 10 ebusuku ngibhalele nje ekseni emini around 10 ebusuku ngizophendula WhatsApp wakho ngoba ngabo 10 11 12 ngaleso sikhathi engiyaye ngicheke ngakhona WhatsApp and inboxes ngifunda udaba enisuke nisithumelele lona. Lo sisi ungi inboxile ungibhalele ku WhatsApp kusho ukuthi wathi kade kuselefoni number yami. Uneyingane ezu2 uthandana nensizwa emfice enalezi ingane ngokuhlala baseGoli bahlala bobabili bahlala endlini eyodwa. Lensizwa ayimazi nokuthi uyini ngalowo mzuzu lo sisi naye wangena kule relationship umuntu oyiphethe kahle owaba nje nebhadi lokuthi wathi ukhetha indoda okuqala wajo ingane yokuqala uyithole sesesikoleni wathi ukuhlala ebamba isimilo ngenxa ukuthi wathola ingane sesikoleni wafunda waqeda isikole wahamba enyuvesi wafunda but shuthi i-degree yakhe ayifundelayo angawuthola umsebenzi kalula. Wasethu esenengane ngesikhathi esenengane yodwa wathi ufuna isoka waba nebhadi lokuthola isoka elidlalayo nje eplayer uyabona vele lamzalisa bathandana isikhathi esincane basebehlukana naye. Wayesehlala ke sefuna umuntu oserious kanti uzothola le ndoda ke manje athandana naye uyithola usenengane ezu2 ngoba behlukene. Uthi le ndoda bathi behlezi nje endlini bahlala bobabili ibimthanda nje kodwa kusho ukuthi ngenxa ukuthi mase behlala bobabili isajola le ndoda isajola nentombazane yango 2020 ngesikhathi seCovid. Lo sisi ubonane nalo bhuti ngo2020 ngesikhathi seCovid. So yayisicha lensizwa le ngenxa ukuthi lo sisi yayimthanda yayisichaza lensizwa ngesikhathi se2020 yachaza ukuthi yazi sithandwa sami ngoba uthando lwethu sengiyalibona ukuthi lithanda uba serious. Ikhona intombazane engijola naye ukujola kwethu nje akuyindawo ngoba naye nendoda yayo so ngizoyiyeka le ntombazane lo sisi engasho ngolutho yasuka nje indoda yasho njalo ngizoyiyeka le ntombazane ngifocus kuwena. So ke lo sisi wangakunaka ke wamukela lokho kushwele le ndoda. So ke le ndoda iyalokhu iqhubeka ke kushuthi iyalokhu ngoba lo sisi phela umuntu uthandana naye noma ungayipeketula ifoni yakho ungayipage kodwa uyabona umuntu wesifazane ukuthi khona inamba ejwayele ukufona la masobabili embedeni khona umuntu ojwayele ukukhuluma naye mas ebusuku. Well ke mina indoda isuke semsebenzini kushuthi bayexoxela naleyo ntombazane ajola nayo isinomi kanjani kodwa ebusuku umuntu wesifazane uyakwazi ukubona ukuthi yazi indoda yami noma ngihlala nayo kodwa iyajola. Lokho bafowethu nina besilisa lokho ningenzi sengathani kwazi noma kunganididi umuntu wesifazane mayithule ekubeni ukwazi ukwenza ama WhatsApp chats ukwazi ukuxoxa ku WhatsApp naye nisembedeni ebusuku ngoba uyitshela ukuthi ulele or ngoba uyitshela ukuthi vele ifoni yakhe akayibuki kunganididi lokho basebebona kahle nje ukuthi abanye banayo inhliziyo yokubekezela bethule. So le ndoda has been chatting nalo wesifazane since 2020 lo eyathi yamiyeka. Uthi lo sisi utheke last week wazama ukuthi ake ngicomplain manje ngale ntombazane ngoba ubrother lo le ntombazane wathi uyayiyeka engitshena ngo2020 wangisukela nje wathi uyayiyeka kodwa ngiyabona ukuthi akaze yiyeke kuze kube manje 2024 manje akaze yiyeke ukephume ngisho ebusuku ikifone le ntombazane aphumele ebusuku bese yazi ngoba indoda le ibuye inalo ulwazi yafunda i-engineering mechanical engineering inalo ulwazi lwezimoto kuke kufonele intombazane yango 2020 ikifone ekhona lo weingane ebese indoda ivelitas khona umjito kufanele ngiyomcheckela imoto yakhe iphume ngo10 ebusuku izibuyele ekseni angasho lutho lwesifazane nayo futhi ingachazi lutho. So kuningi le ndoda ikhulume naye ngecall umuntu wesifazane
ikhulume nesijoli sango 2020 le lokhu ijole naso ngo 2020 mayithi ya complain usisi lo nezingane ezimbili. I mean athula usisi lo wengane ezimbili ikhuluma indoda ngefoni eyitshena ukuthi ulele lo. Ikhuluma indoda izigcinela ithanda khona. So last week my sister lo uthu owala Richards Bay uzame ukucomplaina kahle nje ebuza le ndoda. Uthi ke lo sisi ngithenja ake ngicomplaine manje ngoba kushuthi laba bantu laba ukujola kwa like uyazi ukuthi since 2020 lo sisi lento eyenzeka ubenga complain ecindezelwe ukuthi ngoba unezingane ungene ngokuthi kule relationship yena uzoba yes uzoba yes madam nje until kushuthi kule relationship uncengile ungene iyamthanda indoda nayo uyayithanda kodwa yena uncengile ngenxa ukuthi unezingane. Uthi ke lo sisi kade kusikwasa from last of last year ngoba lento ibilokhu yenzeka efuna ukucomplaina kodwa bese ethi angiyeke man ngoba kule relationship uthi ke last week wa decide ukuthi ake ngicomplain endodeni. Yavele yafona intombazane beyindawonye ukuthi intombazane le hayi ukuthi ulele ukuthi intombazane le indoda yakhe ekhuluma nayo thema sebeqedile wayesethi lo bhuti yazi ngisaphuma kancane ngisaya khona umjida ufuna ngiyomlungisela imoto yakhe ngoba uzovuka ekuseni emsebenzini. Uthi lo sisi ngavele ngathi ngicela ungaqala uphuma sibanibani ngicela ungaqala uphuma. Ngicela ukukutshela ukuthi ngiyazi mina ukuthi awuyikhona ukuyolungisa imoto kaSibanibani uya entombini le kade ifoni intombi lo ukhuluma nayo le ntombi le has been calling since 2020 kade lokho ikhuluma nawe ngikhona la angazi ukuthi indaba ningakhulumi mawusemsebenzini ukuze ngingaboni mina kodwa nikhuluma emsebenzini nize nizokhuluma ngisho la endlini phambi kwami nize nizokhuluma ebusuku esikhundleni sokuthi mina nawe ngabe sibhizi siyayithandanela wena ukhuluma nalento phambi kwami ngithule sengibekezele kakhulu. Ngiyakubona namanje ukuthi intombi lo yakuyona yiyo futhi le ntombazane owathi uyayiyeka ngo2020 wathi uyayiyeka ngazange ngisho lutho wavele wangisukela nje wathi uyayiyeka but ngiyakubona ukuthi manje uyaphuma yakuyona. Ngicela ukuthi uhambe kodwa ngicela wazi ukuthi le ntombazane ade ngikhombisa nama WhatsApp chat le ntokazi ithi le ntokazi yamtshena lo bhuti ethandana naye ukuthi ngicela uphume uhambe kodwa ngicela wazi ukuthi ngiyazi ukuthi uyentombini awuyeli ukuyolungisa imoto. Uthi ke lo bhuti waphuma wahamba wazobuya ekseni bekuzoba kuyiweekend engayi emsebenzini. Mayibuya ekseni lo bhuti ithi le ntokazi nakhona mayibuya ngiyamenzela ukudla ngiyamwashela ngimenzela unkinto yayisithi kodwa ke Sibanibani ngeke mfethu ungacomplain mawuzovela uphuma nje phambi kwami uhambe yentombini yini ngicela ungitshela ukuthi yini angisena value nikwena angisenani. Ithi le ndoda vele yathi umuntu onezingane ezimbili umuntu nje onezingane ezimbili ngoba bebehlukene akakhulumi kanje nendoda umuntu onezingane ezimbili ngoba bebehlukene akakhulumi kanje nendoda. Yavele yakhala le ndoda yabo nje ithema ingitshela lokho nami ngize ngafikelwa izinyembezi. Lalelani bosisi yebo ucansi umuntu wesifazana nomuntu wesilisa kuyadinga ukuthi ulwenze kodwa kusuke kungasho ukuthi sekufanele ube kwi relationship uzoxhashaza kuyo ukuze uthole ucansi. Mawunezingane ezimbili noma ezintathu umuntu wesifazana sewuhlukene nobaba bazo awuveli ufocus einganeni zakho awufocus nje einganeni zakho uwenze indlela ngoba usuku sewumuntu phela. Ukhona umuntu wesifazana nezingane ezo3 othi mayefike othi mayesedolobheni zimlandela insizwa zimmise. Lokho kusuke kukutshela ukuthi nakubuse nezingane ezo3 kodwa usemuhle usabuke kuseyintombi usahaleleka wonke umuntu uyakufuna lokho nje ukuthi bakumisa kusho ukuthi usemuhle. Musani ukungena kwe relationship
ngenxa ukuthi nine pressure ukuthi nezingane nisengosi thina nje zikhona insizwa la ngaphandle eziyonithatha zinitreat zinenze omakoti zinitreat with respect. So musana ungena ku relationship ngoba uzongena ku relationship ube submissive uvume yonke into ikuzalisa indoda enye ingane yesithathu uzalisa umuntu ombona ukuthi lo muntu lo akeze ukuyandawo nami lo phela umuntu umbona ukuthi lo akufanele noma singathandana kodwa ngeke akufanele ngizaliseke lo akufanele ngizalise umbona kuse umuntu wele ke bakhona abanye abakwazi ukufihla kodwa nje ukhona umunye ovela abonakala nje kuse ukuthi lo akufanele ngizalise lapha ngizobe ngiyaganga yabona. So ningazenzela nje mawufuna ukukhulula imizwa yakho kodwa focusana enganeni indoda yakho izesheli zakho yonke into yakho akubezi izingane zakho until zizeyikhula. Umshado ningawujaha awufice ngendlela umshado ninga mawukuthi udalela ukuthi ushado uzoshada kodwa yekani ukufuna umshado ngokungena ningangeni kuma relationship man ngenxa nibe ne pressure ukuthi nenga wonke umuntu unezingane uzele nayo leyo ndoda yakho leyo ekutreat bad inezingane na mhlawumbe inezingane ezu3 akunamehluko nayo ima ukuthi kanjani ivithikile na uba ukuthi kanjani mawukuthi kanjani ivithikile na ngoba inezingane ezu3 intombi ezehlukene yabona. So musana uyifaka ipressure musana uyifaka ipressure yokuthi musana ungena nencindezi kuma relationship bese nizobhenza nje nivumele noma yini ningayenzi leyo ngoba nizoyikhunga ekugcineni nizoyikhunga indoda mise scrutinizana ibuka indoda ukuthi le ndoda le sizosizana nje kuphela ngocansi noma izongishada noma ungazalela umuntu ombona ukuthi lo musana nje musu nengane ezintathu noma ezimbili musana ukuzeya nina niyazeya nina nizeya nina ningena ku relationship vele senizeyile yabo ningakuvumi lokho abafana bazonixhaphaza bazonidelela kabi into yabo nje into ibhlungu lento yabona uma ubona ingane yabantu ikhuluma nawe ikhala uze ukuthi lo muntu lona uzothi inkosi yami kungcono ngife ibhlungu leyo nto ngizocela ukuyibamba la ngane zakwethu ngibulawa na ukushisa la ngizobuye ngiqhubeka nale ndaba yosisi owajola lo waseRichards Bay obe owashonelwa inkaba ejola nawo lapha eRichards Bay eGoli kodwa owadukelwa inkabi kanti ishonile. Ngizonitshela ukuthi ngizoliqala phansi lo daba ebese nginitshela ukuthi ugcine ethole kanjani lo sisi ukuthi inkabi indoda yakhe le yayinkabi futhi yashona. Thank you.